Hey yo Mzansi, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream, and welcome to King Ginger TV. Another day, another dollar. As we all know, I'm doing the Lord's work. This is Home Affairs because makuthi ninenkinga kuma relationships wenu and nifila ngathi seniyakhenyana, ngathi niyaporana, ngathi niyakwatisana. Break up. Break up. I said break up. Ngipalele usho ukuthi ufuna ukulahla bani, mina will definitely come and help you. But enye into engicela ukunicela yona nje njengamanje, just do the right thing. Biza umakhelwane umtshela ukuthi kuse uKing Ginger usevelile ku TV and usiphathela another episode of Angisakufuni. Ucela ni subscribe. After the break, I'm taking you in to the real matters. Ukuthi kwenzakalani kule relationship, why sekhona umuntu ekumele alahlwe, why sekhona umuntu ekumele akhale, why sekumele kube khona umuntu ekumele alale yedwa, sleep alone, ube nama sleepless night. We're gonna find out. Kama lami nguKing Ginger, abanye bangibiza umlomo ongathethi imanga, ngiyintwana yaseGing Indlovu, iKing Ginger TV le. Munga subscribe bang usenkingini. Take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolungu stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. My sister, hey, what made you go to If you haven't subscribed to Senkingeni because you're gonna miss out. King Ginger, Cream de la Cream, umfana nje waseGing Indlovu, umlomo ongathethi imanga. Bafowethu kuningi okwenzakalayo kuma relationships, ziningi inkinga, ziningi igameko, kuningi, and mina ngithi kuwe to avoid all of those ningi things. Make sure that you write uKing Ginger usho ukuthi Ginger ngicela usizo lakho, ngicela ukulahla indoda yami, ngicela usizo lakho, ngicela ukulahla intombi yami ngoba ngathi isithanda ukuba toxic. As you all know, sinabantu abaningi, people are coming in for real help and abanye they are coming in for their own vendettas. But lokho asinankinga nakho thina sisiza umuntu odinga usizo. Kunobhuti ungibhalele uthi kumina Ginger ngiyayehla lenqola. Awuthi simuze uthi ukhala ngani? Baba wami sondela. Futhi ozohlala ngapha. Dango. So my brother, sicela ukwazi igama lakho mfowethu. Hayi igama uKarabo. uKarabo. Ubhalile mfowethu usibizile ukuthi sikusize. Kwenzakalani mfowethu? Ayimfethu ngikubize kanje ukuthi uzongisiza lana ukhona usisi igama lakhe uLebu. uLebu hayi bengizwana naye irelationship yethu iqale kahle umntwana oright ofocus lo mntwana lona hayi umuntu oright usesikolweni ungena isikolo and then usevarsity umntwana ofocused nje into engichaze ngayo into engidonsile vele ngahlangana naye ebhasini mina bengiye eSpanini bengiye eSpanini hayi lo mntwana lona yena kade ayisigila uphethe school bag hayi ucoca kwami naye nje ngabona khuluma into ezwakalayo lo mntwana one reason capacity yakhe yazwakala ubona ayivele nami ngachazeka ngavela ngathatha inamba ngicela ukuthatha inamba hayi ngaringa naye lo mntwana lo ngamringa ayisahlangana vele ngesikhathi sakhe mara kube difficult ukuthi ngamthola ngoba umuntu ofocused nje kade aqina umuyini yahlala afunda but ngagcina sengimthola ubona so najola isikhathi esingakanani no lesi sijole 1 year sijole 1 year siceda 1 year ilahle kaphi ke manje lo mntwana lona akasathembisi kulamalanga lawa kana kade athanda ukuza lapha eHontshini makazofika la eHontshini bokuhlala kuba mnandi ngimsete ngento azifunayo ama drinks ama snack ngiyabona and then kade kumntwana vele kade open into bengithanda ngaye kakhulu ukuthi kade kumntwana open ubona so into angibhayizise ngayo nje kulamalanga ifoni yakho umuntu akhona miringa nje akasayiphendula ubona if anyeke ayiphendule sometimes uthola ukuthi uyibeke ku silent ayisahlala ibheke phezulu akasangibonisi nama video besithanda ukubheka ama video kwifoni yakhe yabona ukuthi sikhona ukubonda sibe close kulamalanga asayisebenzisi kakhulu ifoni yakhe hlala ibheke phansi
mengizocheck isikhathi ngithi maybe ngifuna ukuyihinta kancane mengicheck isikhathi uthola ubeke ku flight mode uyabona lento le ngazama ukuma approacha mengima approacha oba defensive and umntwana okhulu yena ophansi waba defensive wangibonisa iside engalazi ngayo uyabona into njalo. So wena ithini ke into yakho mfethu, what is your final decision ke, ufuna ukuthini kuyena mfethu Mamzala? Into ngifuna ukuyenza nje ukuthi mina naye sihlukane ngoba ayisengiright ngaye, ngizamile ukuphusha naye, ngizama ukumbeka phansi ayisebenzi, sengiright ngicabanga ukuthi unomuntu esayidini ngizobona ukuthi angiphethe grand ngizobona ukuthi sibeka kuphi, but mina naye yami neyakhe yaphelela khona manje nje. So mayefika lana yini into ofuna ukuyisho kuyena? Into ngifuna ukuyisho nje ukubonga isikhathi sakhe and then ngibonge nokuthi vele ubongiphatha kahle, bengayazi ukuthi maybe le ndaba yethu kade ayimina okade angidlala ngoba at first kade real nami yabona. So kuhamba ke isikhathi nje wavela wajika, so into engifuna ukumtshela nje ufuna ukumtshela ukuthi hayi sivele siyeke lento leni, i-future ngisayiboni between mina naye. Welcome. Awuthi yami ikhulumile mfethu and awuthi yami ikhulume yaqeda. My brother, mina ngizokwenza ispan sami mfethu. So uma isystem umtshela ukuthi uzalana umconvince kanjani ukuthi wena uza ku-interview? Njengoba ngitshela ngithi umuntu opassionate kade athanda ukutshela ukuthi ngimtholela ama side gig nyana wabona, so supportive something supportive wabona, so ngibe ngamconvince easy kube easy ukuthi ngimconvince vele ukuthi hayi azokale lo mtshita lo kade ngimtshela ukuthi ngizomtholela something ukhona seka confirmile. Hayi itsasondele ke mfethu, uzokwazi ukuthi mfethu uyilungisa into yakho nawe khona uzokhululeka ukwazi ukuthi nawe ube free yabo. Uzanda mfethu nange uye ayi manzi sula la ayi yamshiya ngempela. Mfethu ngiyamshiya mfethu yena lo ngiyamshiya lo muntu. Okay. Sister cela uhlalela unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ubani igama? Ulebu. Sisilebu my brother lana uyasitshela ngawe the wenithandana kahle ngakhona na the wemphethe kahle ngakhona, wena ungathini oyithanda ngomuntu wakho? Ngithanda ukuthi caring, considerate, uyacabangelana and uyena unginakekele shem ne. Okay. Kunento mara afuna ukukutshela yona ne. Okay. Mtshele dog. Lebu angithi wakhumbula ngizama ukuthi ngilungise relationship yami nawe, ukutshela ukuthi le ndaba yakho ukuthi lately nje nokumele ngikubuze ngama phone wakho, ama face wama phone wakho nje vele ube defensive nje, awufuni ukuhlala endabeni ukuthi silungise. And then bengibona i-future nawe, ngibona ngathi mina nawe sizoba grand. So manje befuna ukutshela ukuthi hayi sengiyakushiya mina, ngiyayehla le train le asihamba endaweni ewani nje, sengiyakushiya mina ngiride ngawe ngiceda lana. And ngicela ungangikhosela idrama, dala ngokukhuza khulume nawe namhlanje nje, ngicela ukukushiya nje ngoba ngiride, ngicela ungangiconvince nomuntu sengisharp ngawe, sengiride ngawe. So uyangishiya ungishiyela ifone yami? Ukushela ifone yakho ngoba ifone yakho ihlale ku flight mode, uthanda ukungibuyisa ama video wakho. Ngithi sithanda ukushare ifone mina nawe eyakho, uthi yami ngiyibekele esayidini ukuthi senzeni sibonde. Angithi uthanda ukuthi sibonde sebenzisa ifone yakho, but lately ngokumele ngibambe ifone yakho kuba nenkinga, awusaphendula ifone phambi kwami, awusangikhulumisi nabangani bakho. Bengathanda ukukhuluma nabangani bakho, ngithanda wena, angithandi mina igroup, ufuna ukuthi mina sibhekane soyi2. So these days mokumele mina ngisebenzisa ifone yakho or mokumele ngikhulume nabangani bakho wena ungijwayeze bona, so uba defensive wakwata into esimple and into edomo ukuthi silungisa ifone. So mina seyihliyeke kimi wabona ngoba ngeke ngibe yislima, ngikutshelile at first sahlangana ukuthi ngithandane ngawe wabona, so manje so wa change and awusakhona ukukhuluma nami njengalo muntu kade matured. Manje ngifuna ukwazi ukuthi uyangishiya na ungishiyela ifone ngikushiyela indaba ukuthi wangishithela. Ngikuchithela nobani? Wayazi ukuthi ngikuchithela nobani? Banthe amagama abo akhipha. Angithi uyafihla wena ifoni ibheke phansi, ifoni yalokho, ifoni ayingeneki. Kodwa yena usho ukuthi mina ngiyamchithela, ngifuna wakhipha amagama abantu engibani. Why ubamba ama calls emakhoneni? Ifoni yami.
yini ufihlani Ifoni yami ngine right ukuthi ngisukume Okay, kodwa ke siswami ifoni yami ngithi ngicela ukusho lokho. Yes, ifoni yakho une right ukuthi wenze ini nani ama consent akhe ke lawo. Yizo ke lezo zinto ke ezingasamchami ngawe ezimenza ukuthi umcasule maye kubona ngoba sekusesola ngathi wena usuyirotonyana uyabaleka. Wabona ukuthi lamahlo akho enzeni? Wabona ukuthi warole kanjani? Lately roll amahlo kanje. Mawukhuluma lo vela anikini ikhanda uyarola. Yeah, vela ayenze kanje abheke esayidini wathi sengihlanya. Nale respect ayisekho la yini. Physical attraction awusayiboni. Umuntu umtholile uyagrespect. Ubani? Yena lo muntu. Alright, yo. Alright lo muntu lo. Alright. Kahle kahle usenomuntu wakhe and uhappy and into afuna ukisho kweni ukuthi akasakufuni and ungalokho umbangela isicefe and ungalokho lokhu umncenga. Awuthi enye into ebengicela ukubuza yona. Lo ufuna ukubuyela naye ngaleli ibhasi esikulande ngalo noma ufuna simnike u50 agibele itaxi la ayobamba itaxi ebreak. Agibele itaxi. Anje ngihlala naye endaweni ewa. Good. Hamba baqutha phambili. Ayikho nje leyo abafana. Hayi akahambe bazomlungisa. Mtshele konke kunomuntu wakho wazisha uhappy la khona. Akahambe. Uyahamba. Yeah. Uphelile la. Uyazi ukuthi uzobuya. Uzwa yini? Uzobuya. Izinto into zenzayo zona lezi. Uzobuya. That is why wenza kanje. That is why wenza kanje. Wazi inkinga yini? Angifuni ukuthi kusasa kuzoba ama-GBV bathi mina ngikushayile mina bengifuna ukuthatha ifoni yakho ngenkani. Angithi kusekunjalo kulamalanga. So ngcono umyeke. Ngcono ukuyeke. Phume kuye. Khona ungeke uboshwe. Angifuni ukuboshwa mina sengiright mina. Yeah, and wena umuzolokhu ulandela my brother sokufakela protection order. Sengiright. Yeah, uboshwe wena. Cabanga intombazane eboshwe ucabanga ejele bangakusebenza ejele. Hey brother fresh na kanje uqeda we. Angisanandaba nayo. Ungamunqa ezinye iboshwe mfana mzamantombazane zikumunyunyunge zikhiphe wonke lomsoco ngoba ujwayela kabi. Uzobuya futhi la ku afuna ukushiya yena lo amtholile manje akahambi. Wazini brazo? Ngiunderstand. Uneyathi into ukuthi yena umuhle ngoba ngizobuya futhi. Angazi maybe ujwayele ukuthi ama ex wakhe abuya kuwe. And mina ngimtshelile sacala nje ukuthi mina ngumuntu onjani. Ngincade evulekile, mevalekile ivalekile. Yeah. Wayibona? Uzwile? Yeah, you lost a good one. No Ayikimi. Anyeke mina ngibuya kuwe ngifunani kuwe. Yeah, uzobe Mina ufuna sengiright ngawo. Hawu. Uyena othi right ngawo. Ucanga ukuthi ubuyiswa yini kuwe? Ubuyiswa yini kuwe? Suspecial ngaleyo ndlela. So, welcome. So nina niyangenga phela kahle kahle. Asigenga phela uthi akasafuni. Khona nitongenga phela. Upanikani nanhlanhle ne. No arakopana ka wena boyfriend ya gagwe batla go bla gore a isa go batla. Like it or not. Yaanong no wena tlamela tlise drama ka fela le wena no isa ka. A ke re direla gore o ska tlhole o pheta. Re koeletse dintho simple. Wa itse why ke biditse gore camera e ka fela le crew ka fela gore ke batla go tsia. Wa itse keng lebaka o batla mpuisa too much wa itse keng a o tshwarega ke these days ke tlo tsela jwang one blue tick lately one blue tick lately last Sunday what happened utse o kuntlu akere ka re kwena ka re okay tswara phone ku founela re qoqe ga ke re good night video call the following day ke spanning khwetsa khetseng stukutuku ko bona ku di status 30 minutes later setse o poster mara go tseba lo kompeteng setse lo go ditlhapong wena. So autolagale ke tse jwang ke tse autolagale you ungrabbable go fedile go lotso ke eng e batlang o sa ungrabbable you untouchable and you are single now akona madoda uzowathola mhlawumbe unayo vele indoda or something welcome awuthathele umfake umnike u50 ahambe uzobamba ama taxi lapha azokubeka ebree and then uzoyalele auction ayiye aborkhwa ayikho into esidelelayo wena odelang yeah. And the taxini ke mfanami ababafuna abantu abagqoka into ezibomvu ngoba bacabanga ukuthi iqembu lenhlangano khasis lo muntu akayona member yeqembu lenhlangano awu iskime esiwani vele wabona angasibizeli ke labo bhuti laba abaqoku red sebezosiboycott nginandaba nabo abahambe nje. How do you feel with my brother njengoba ukwazile ukuthi ubhodle awuthi umtshele and simgibeza itaxi manje Rodman lami njengoba ngidisappointed ne mara khona manje sengifree wabona sengisharp noma bhebeza sese right so move on ngempilo sebe grand but otherwise ngiyabonga kakhulu ukuthi ungitholele yona kade ngatholakala umuntu lo ungitholela yena uthi ngimshiye ngimlahle kanje sengigrand ngayo but otherwise ngiyabonga Rodman lami uzonyakaza welcome uzokufaka ebhasini we gonna drive you straight to your hood baba wami lo nangu ngiyibamba ngempela itaxi kanti streetwise vele streetwise welcome faka uba ebhasini
Asimgibezi loya. Sure. Ya uba for i-option yakhe uthe akaphiwa imali, umnike imalini 50. Unjani ukukwata? Iyanyile. Kodwa uthathile. King Ginger Cream de la Cream mawukuthi awucooperate kwalo 50 ngengikunika because ufefe lokuthi ngikulethile endaweni yesigameko sekumele manje uhambe. My name is King Ginger Cream de la Cream intona seking indlovu and this is Angisakufuni. We don't condone violence, we don't condone anything. Guys, asithandaneni, asihloniphaneni, nami ngiyanithanda and please another thing, nicondomize nina pop bastard lapho. Niyezwa nina? Nizofa. Nicondomize nibo bastard. Nizofa nizomitha nibancane. Nzima la ngaphandle. Sengithanda ukucasuka ke manje. Hlukana makuthi kumele uhlukane nomuntu mfethu. Ungalokho uhleli nomuntu ozokwenza isilima la kushiye nezingane. Qede lapho safari the rest of your life. Run now. Use a condom, you bastards. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bampolunu, class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey! What made you go to inkinga usekhathele yesena